ikhona ivesi engihlangane nayo lapha encwadini kaMathew ithi ababaningi akusibo bonke abayobona umbuso wezulu. Ukuthi ayithi akusibo bonke, ithi abaningi abazukubona umbuso wezulu. Now that statement esithusayo uma ngabe ngempela ulindele ukubona umbuso wezulu. Kodwa ke uNkulunkulu ezwini lakhe usiphile zonke indlela zokwenza ukuthi siwubone umbuso wezulu. Kuba semntwini ukudecide ukuthi ngiyayilandela le ndlela noma ngiyilandele. Haleluya. uNkulunkulu wethu usenze saba abantu abanekhono lokuzidecidela. Hallelujah. Uma ufunda incwadi kaDeuteronomy, I think chapter 30, uthi uNkulunkulu, I have set 4 things before you. Athi ngimisile phambi kwakho ukufa, ukuphila, izibusiso nezigalekiso, besathi khetha. Hallelujah. Uyabona ukuthi ngendlela esakhiwe ngayo sinikwe ilungelo le-ekhonento. Ngendlela esakhiwe ngayo sinikwe ilungelo lokuzikhethela. Athi ke uNkulunkulu kuleyo part khetha ukuphila. Ukuphila uma ulandelela igama elikhuluma ngokuphila, akukho okunye ukuphila ngaphandle kukaJesu. Uthi uJesu mina ngiyindlela neqiniso nokuphila. Athi akekho ongeza kuBaba ngaphandle kwakhe. Hallelujah. So usaphile emhlabeni ufuna ukuthi ubone umbuso wezulu, khetha ukuphila. Glory be to God. I-choice leyo ozithathela yona. Ngelinye ilanga ngakhe ngashumayela kwenye indawo ngathi yabona niseyingxakini ngenxa yama-choice enizenzele wona. Kwafika omunye emva kwalokho kodwa awusihawukile. Iqiniso vela ama-choice esizenzele wona kodwa besingazi. Mayibonge Inkosi. Naw bathandekayo kule nsuku esiphila kuzo iBhayibheli liyagcwaliseka. Lithi iBhayibheli ngeensuku zokugcina uma uJesu sekazobuya kuyoba khona ama-signs. Kuyoba khona izinto esizibonayo. Bese iBhayibheli liyazibala lezi. Glory be to God. Okusho ukuthi njengebandla we must not be found wanting. Masingatholakali ingathi besingazi ukuthi uJesu uzobuya. Masihlale siredi. Yazi noma sowukhubekile, vuka uzithintithe, uzilungiselele ukuthi Inkosi mayibuya nami am ready to meet him. Ziningi izinto iBhayibheli elizibalayo lithi indodana yomuntu mayibuya sobe sishadisa. Kuyobe kumnandi singcebelekile. Hallelujah. Not expecting anything to happen. But iqiniso lithi something is going to happen. Hallelujah. May God help the church. Sihlale right. Into simple nje uJesu asishiyanayo wathi thandanani. Hallelujah. Yabona simple kangakanani le? Mthande nje umfowenu, mthande umakhelwane wakho, mthande udadewenu. Hallelujah. Thanda nestranger ongasazi. Ngoba wazi ngelinye ilanga uyothanda ingilosi. Hallelujah. Sanibona bazalwane ya too serious. Kodwa ngelinye ilanga ithi ngonye mama uthini la ngoba besixoxa. Ithi iletulwa ilaba bazalwane laba abanga asosingazi ukuthi abazalwane. Ithi soon and very soon we are going to see the King. Soon and very soon we are going to see the
kwenkosi. Hlala kahle. Hlala ngokufanele ubizo lwakho. Phila ngendlela eyokwenza ukuthi ungasoleki. Ngoba zonke izimo zethu ziyoba phambi kwenkosi maseyibuya. Hlala kahle mntanisekhaya. Hlala kahle. Futhi uma uhlala kahle uhlalela omunye umuntu usihlalela wena to be on the safe side. Hallelujah. Kungaba yishwa simthanda kangaka uJesu sivukele endlini yakhe every Sunday bese siyasala uma uJesu ebonakaliswa. Kodwa ke kuyobe sekungasekho isikhathi sokuthi I'm sorry then. Rather be sorry today and now bese uhamba kahle endleleni. Asithole izwi lenkosi encwadini kaPeter wokuqala. Ngiyamthanda uPeter. uPeter mawulandela imibhalo yakhe uyabona ukuthi umuntu oxwayisayo, umuntu okhuthazayo, umuntu oprepperanayo ukuthi hey, be ready mfowethu isikhathi siyeza. Asifunde incwadi kaPeter chapter 5. Sizoqala ku verse 6. Sime ku verse sime ku verse 9, 6 to 9. 6 to 10. 1 Peter chapter 5 verse 6 to 10. Yes. Ngalokho zithobeni ngaphansi kwesandla sikaNkulunkulu esinamandla ukuze aniphakamise ngesikhathi esifaneleyo. Liphonse izikhathazo zenu zonke phezu kwakhe ngokuba uyanikhathalela. Qondani nilinde isitha senu Sathane. Siyahamba njengebhubesi elibhodlayo, sifuna isingamkhwili. Melanani naye niqinile ekukholweni. Nazi ukuthi zona lezo zinhlupheko zehlela abazalwane benu abasezweni. Isigcino verse 10. Kepha uNkulunkulu womusa wonke owanibizele enkazimulweni yakhe yaphakade ngoKristu senihluphekile isikhashana, yena uqobo uyakuniphelelisa, aniqinise, aninike amandla, anisekele. Amen. Amen. Wadala konke ngezwi lakho. uNkulunkulu wethu namandla wonke uDavide uthi dala kimi inhliziyo ehlanzekileyo. Nasekuseni baba wethu ongcwele phinda udala okusha. uNkulunkulu wami namandla wonke enhliziyweni yethu inceku yakho Nkosi sasho ukuthi insuku Nkosi yami seziyasondela ilanga liyashona. Ngoba ngempela siyazibona izibonakaliso uJesu azisho ziyafezeka. uNkulunkulu wethu namandla asidideki thina ngoba usilobele ezwini lakho. Nasekuseni ke Nkosi siphefumulele ngezwi lakho liphilile, siphilise ngabe egameni likaJesu Kristu Nkosi. Amen. Kaningi kuye kube mnandi ukuli-interpreta izwi lenkosi. Kodwa kuhle i-interpretation yakho isekelwe i-revelation from the Holy Spirit. Ngoba kunokwenzeka ukuthi u-interprete kanti ubambe a missed interpretation. Yezwakala bathandekayo. Kodwa limnandi izwi likaNkulunkulu ngoba uzifundela wena. Bese uMoya Oyingcwele akulethele isambulo wayesuyaphethe. Amen. Bese ubambelela kuleso sambulo ngoba wena uthembe bani? uNkulunkulu ophilayo. Mhlambe mangabuza ngobani abangafuni ukuya ezulwini phakathi kwethu. I don't think sikhona isandla singaphakama. Kodwa mangathi obani abafuna ukuya ezulwini phakathi kwethu, I think the whole house will respond. Into nento inama-conditions ayo. If you want to achieve, work hard. Bese bayavela abanye bathi hayi, you don't have to work hard but work smarter.
don't know whether the principle iyasebenza ezwini kaNkulunkulu or not. Kodwa sihluphe mzalwane wami ngokulalela imibhalo wenze njengoba isho. Akukho okungamelana nemibhalo if you apply them in your life. Ngisho noma abantu abanolwazi olungakanani bangafika bazama ukukunika another thing. Lithi iBhayibheli kungasuswa ngisho nechashaza emibhalweni. Yabona uma ngaba khona abantu abazoya esihogweni, it would not be because of God's making. It would be because of our ignorance. We chose not to follow the scriptures. iBhayibheli ithi babekhona amadodana kaIsaka. Amadodana kaIsaka ayaziwa ngokufunda izikhathi. Ayekwazi ukubheka ukuthi isikhathi sini lesi manje. Yini ekufanele yenziwe uIsrael uma isimo sinje. Hallelujah. Ingathi singaba nalomoya wamadodana kaIsaka. Study the times. Worry about what's happening around you. Uzibuza ukuthi why kwenzeka lokhu around me. Bese uyembhalweni. Imibhalo ithi isikhathi lesi. Hallelujah. Kuneyikhathi iBhayibheli lisho njalo zezinto ezahlukile. Kodwa lesikhathi sokubuya kweNkosi uJesu sekudala kukhulunywa ngaso. Abanye bathi kunini kwathi uJesu uyabuya. Nothing changes. Kodwa mhlazana ebuya yoba obvious kuwo wonke umuntu ukuthi yes, now this is the time. So I just want to warn you and warn myself. Let us prepare ourselves for the return of the Lord. Ukubuya kweNkosi sinikiwe wonke ama-tools esiwadingayo. Kodwa into ebalulekile, do you use them or not? Yazi umuntu mayeboshiwe eboshelwe into ayenza angafanelanga ukuyenza, imvama yabo bathi I did not know. Kodwa thina we will have no room to say we did not know. Ngoba zonke izimo ziphambi kwethu emehlweni ethu. Hallelujah. The sons of Issachar babehlola ikhadi. Kanti kwakhona abanye ababizwa ngokuthiwa ama-Bereans. Bona babelalela intshumayelo. Lithi iBhayibheli babe-noble, babethobekile. Wayethi uPaul mayeqeda ukushumayela bese bayohlala phansi. Kodwa ake sibheke lento uPaul bekakhuluma ngayo. Papa manje bazalwane, isho ingoma. Inchaza mayithi aniboni sekusile na. May we as a church be observant. Hallelujah. Siwavula amehlo ethu, sibheke ikhathi, sikhuleke singaphezi ngoba masinya izobuya inkosi. Noma nami ngisakhuluma njengalabo babesho kuqala bathi uzobuya uJesu, but I have to say it ngoba iBhayibheli lisho njalo lithi izobuya inkosi. Be ready. Hallelujah. Amen. Be ready and be ready. You know the price of forgiving umzalwane wakho ncane kakhulu. You can do it. Angeke uluze nempumulo yakho. Angeke uluze lutho
lutho ukuthi uze kimi nje wathi hayi alo ngiyaxolisa mani dlule whether alo uyayithatha apology yami or not, it's up to her. Kodwa mina in my spirit I will be free. Verse 6. Lithi izwi lenkosi la, humble yourselves therefore under the mighty hand of God, so that he may exalt you at the proper time. Zithobeni ngaphansi kwesandla sakhe esinamandla, khona eyakwazi ukuthi aliphakamise ngesikhathi esifanele. You know, when you give an instruction emntwini angayenzi, esikhathini esiningi pride yalowo muntu. Uba ne-pride, angizukutshelwa uwe, who are you? Angizuzwa ngawe, ubani wena? Kodwa iBhayibheli liyasikhuthaza ukuthi sithobe nasemntwini ongathi akalutho phakathi kwakho. Kodwa wena wenzela ukuthi kusasa inkosi ikwazi ukuphakamisa. Amen. Hallelujah. Amen. uNkulunkulu wethu uyasithanda bazalwane. Asilutho without God. Naloko nabo, let me tell you today, had God not given it to you, ngaba awunakho. Sithobeni. Casting all your care on him because he cares about you. Ayamkhuthaza la magama ukuthi asithathe zonke ingxaki zethu sizilethe kuye ngoba uyasinakekela futhi uyasithanda. Abanye bethu, we would be dead today by now, but because of God's grace, ngenxa yomusa wakhe, we are surviving. Your enemies are battling. Zifuna ukuthola zitholi ngenxa yomusa kaJehova, for he cares for you. Asingadlali ngani bazalwane, sishumayele izinto ezinikitazayo. Nilahlekelwe ama-key items okusenza ukuthi sisurvive, siqhubeke siye phambili. Angifuni ukuzwa ngabazalwane ukuthi the period oyispende nabo, what did you say to them? Why did you not quote my word? Ngoba izwi lakhe alibuyeli kuye bazalwane lingawenzanga umsebenzi. Maybe I should say onendlebe makezwe lokho akushoyo umoya emabandleni. It's in conclusion, verse 8. Be serious, be alert. Your adversary, the devil, is prowling around like a roaring lion looking for anyone he can devour. Verse 8. Kondani nilinde. Don't sit and relax. Trouble yourself. Ukuthi njengoba ngilindile, ngilinde kanjani? Ingabe lento engiyenzayo iyahambisana yini nokulinda kwami? Lithi iBhayibheli intombi ezilishumi zazilindile, zonke zazilinde ukuya komyeni. Unfortunately, he delayed. Ulinde kanjani wena? Kondani nilinde. Qhubeka mama. Isitha selusathane siyahamba njengebhubesi elibhodlayo. Oh my God. Sifuna singamgwini. Akufanelanga sithole wena. Ngoba wena unoJesu. Ngoba wena wathengwa. Wayithatha uNkulunkulu indaba yokuthi ucontrol uSathane. Wakuthathela kuye. He paid the price. He gave his only begotten son.
umuntu okholwa uye angabhubhi kodwa abe nokuphila okungunaphakade. Hlobo wami, awuzazi izono zami. Even if you knew about them, you've got nothing to do about them. But it is my responsibility. Ukuba ngibuyele kuNkulunkulu ngithi Baba, forgive me. You know me. There is nothing of mine that you do not know. Make it right with God. So nisitha siyaphodla. Noma ungayignora le message, but he is prowling around. He's looking for somebody. Akakwazi ukubathola bonke ngoba bafihliwe egazini likaJesu. Wena mama ungaphandle kaphela, you'll be the only one ongaphandle. Bese isitha siyathola. He's crawling around. Ukuthola ngento encane. Uthi mayefika ku-Eva, uthi ushilo yini uNkulunkulu ukuthi. Yabona ukuthi into encane le. Ushilo yini uNkulunkulu ukuthi. Uyazi ukuthi ushilo. But he wants you to doubt the message. He wants you to see yourself in a better position. Because we are torn. Baleka mzalwane. Make it right with God. Ngiyayithanda indaba yokuphenduka. Akusiyinto ye-public. Akusiyinto yokumala estage uthi ngiyaphenduka. Yinto ephakathi kwakho noNkulunkulu wakho. Uthi Baba, I know angiyenzanga kahle. The prodigal son yathi ngizobuyela kubaba. Ngifike ngithi kuye baba ngonile ngiyaxolisa. I'm not even worthy to be called your son anymore. But ubaba wakhe ngathi akayizwanga leyo nkulumo. When he saw the prodigal son coming, he opened his arms like Jesus hanging on the cross. Wathi mayefika kuye wafike wamanga. Wathi find the best garment for him. Slaughter a very fat cow. My son was dead and he is now alive. Buya mhlobo wami, asibuyele kuNkulunkulu. Time sesisincane isikhathi. Funda verse 10, verse 9. Verse 9. Melanani nayo niqinile ekholweni. Nansi ithi, zona lezo zinhlupheko zehlela abazalwane benu abasezweni. Ngithanda la ithi melanani naye. Akuzukwehla an angel from above to fight on your behalf. You have been given power, niphiwa amandla, to resist the devil. Futhi iBhayibheli liyasho ukuthi when we resist him, uzobaleka. Don't expect ukuthi uyosizwa uma wakho. Don't expect ukuthi uyosizwa ubaba wakho. You have been given the power to resist the enemy. Resist the devil, and he will flee from you. Angaba nawo amandla bazalwane, kodwa he cannot do anything ongayifuni wena to you. Niyazizwa bantwana? Akakwazi ukwenza into wena ongayifuni. There is why njalo mayizofika emntwini uvela mkhohlise nje. Njengomfana othengisa ama-apula esitimeleni. Athi lo mfana kashongo ukuthi thatha. Kodwa uvela wathi bese wena uyasithathela. Bese uyabhadala. Resist the devil and he will flee from you. How do I resist the devil? Tap
into the power uNkulunkulu akuphe yona. Use his word in defense. Izwi lakhe linamandla. Lo Nkulunkulu unamandla. When you use his word, you are able to resist the devil. Bazalwane, may God be with you. The time is now. Make it right with God. Uma ungasindiswanga, thatha uJesu namhlanje. Say, Lord Jesus, ngiyakwamukela. Ngena enhlizweni yami. Ubuse ulawula. Siqedelele ma in conclusion. Verse 10. Kepha uNkulunkulu womusa wonke owanibizele ngazibukweni yakhe yaphakade ngoKristu. Senihluphekile isikhashana. Yena uqobo uyakuniphelelisa, aniqinise, aninike amandla, anisekele. Hallelujah. Ubani bazalwane? uNkulunkulu onjani lalela lithi lana, now the God of all grace. uNkulunkulu womusa wonke. Abantu abanamusa lana bantu. Nalo musa wabo uyathengiswa. Unika la ngaphandle. Kodwa uNkulunkulu womusa wonke owasibizele enkazimulweni ngoKristu Jesu will personally restore, establish, strengthen, and support you after you have suffered a little and eternally down. So the suffering won't be for a long time. Yoba yesikhashana nje. Kodwa yena mayebuya, he's going to restore. Into restorayo yile nto beyikhona yalahleka iyaphindisela. May God be with you today. May God Almighty respond to your cry. May God prove to you ukuthi uma nje ungeza kimi, I will give you eternal life. Khona abantu ababoshiwe, baboshwe izimo ezikhona la emhlabeni. Kodwa uNkulunkulu womusa, he is able. Unalo ikhono lokukhulula. Izakuye wena akukhulule. He wants to set you free. Akufanelanga ube isigqila sesonto. Akufanelanga ube isigqila abantu baxoxe ngawe, bakhulume ngawe. Woza kuJesu. Woza kuye manje namhlanje. Phenduka ezindleleni zakho ezimbi. Yazi uNkulunkulu ukuthi into esihlukanisa naye isono nje kuphela. Uma siqhubeka sona siba kude noNkulunkulu. That is why noma singakopa amagama akhulunywayo sithi ngegama lika Jesu, as long sisaphile esonweni we have no effect. Kodwa yena usiphila amandla. Mara ukwazi ukuignite lo mlilo as long usaphila ngale ndlela ophila ngayo. May God help you today. Find it in your heart to repent and ask him to forgive you. He is faithful and just, bazalwane. Wethembekile lo Nkulunkulu kusixolela. You know the way siphiwa amandla ngakhona, ngisho nogogo uyakwazi ukuphuza amadimoni abaleke. Ngisho nomkhulu uyakwazi ukuphuza amadimoni abaleke. Ngisho nengane encane iyakwazi ukuthi ngegama lika Jesu amadimoni abaleke. Ingxaki yethu, we want to have it both ways. Ngapha uyanambitha esonweni.
ngapha umntwana kaNkulunkulu. No wonder singenamandla. May God help us find it in our hearts. Ekumbini lakho uthi Nkosi ngiyaphendula. This message is not to embarrass anybody, but it's a message uNkulunkulu athi ngidlulise ngoba ufuna ukuthi sonke siye ekhaya ezulwini. Sidenze siyongena ekhaya ezulwini. It may not be today, but it may be tomorrow. Ubani owaziyo lungisa indaba yakho noThixo. Izinto zakho zizoba right. Sikhala njengabantu abangakholwa. Kanti where is our God? Bengashiwonga ukuthi mangifike kuye yonke into izoba right. Yebo kunjalo. Ngithulula. Yehlisa lahla. Hallelujah. Sanibona bazalwane. Amen. I love you. I love you and God loves you more. Amen. Noma mina ngingakukwatisa. Never be angry with God. Amen. Never be angry with God. Asivala amehlo sithandaze. I want to invite umuntu othi ngifuna uJesu. Ufuna ukwamukela uJesu.